Sanibonani, welcome to my channel. Guys, ngithi angiyiniphe nje okusazokwenzeka ukuthi kuzokwenzakalani uPretty ukuze abuyele kaPrasad njengoba sekhishiwe. uPretty uzobuyela kaPrasad. Into ezenzeka, isitha phela lesi sika Vagdev, isitha sakhe lesesikhulu, lesi sithanda ukusebenzisa uJyoti ukuthi alande information kaPrasad. Lo auntie uzothukuthela kakhulu for uVagdev. Esezoboshwa noPretty bezoboshwa, adonsa isibhamu sephoyisa, esezoboshwa akhomba uVagdev. uSaras ukuyamazi uthanda uba yihero, ame phambi kankosikazi. noPretty azenze more hero, ame phambi kwaSaras kudubuleke uPretty. Ilapho abone khona unkosikazi ukuthi hayi ngeke wenza iphutha ngokhipha uPretty kulo mzi, alanda uPretty. unkosikazi axolise, uxoliswe abuyisele uPretty kaPrasad. Kanti uPretty ila azothatha khona i-revenge estrong kabi kuSaras. BenoRahul. Bengisacela ucinezela usubscribe for all ama-update ethu, sibone ukuthi yini enye esazokwenzeka.